Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaGenesis, isahluko samashumi amabili, ivesi yokuqala kuze kube ivesi yeshumi nesishiyagalolunye. Kuleyo mihla uNkulunkulu wamvivinya uAbraham, wambiza wathi Abraham, yena wathi yebo Nkosi. uNkulunkulu wathi thatha indodana yakho eyodwa oyithandayo Isaka, uye eMoriya, unikele ngaye abe umnikelo wokushiswa entabeni engizokutshengisa yona. uAbraham wavuka ekuseni, wabophela imbongolo yakhe, wathatha izisebenzi ezimbili no-Isaka indodana yakhe, wacanda izinkuni zokushisa umhlatshelo, wayesesuka waya endaweni uNkulunkulu amtshene yona. Kwathi ngosuku lwesithathu uAbraham waphakamisa amehlo akhe, wayibona indawo buqamamana. Wayesethi uAbraham esebenzini, hlalani lapha nembongolo. Mina nomfana siya kuya laphaya, siyokhuleka, sizobuya sibuye size kini. uAbraham wathatha izinkuni zokushisa umhlatshelo, wazethwesa uIsaka indodana yakhe, yena-ke wathatha umlilo nommese. Bahamba-ke bobabili kanye kanye. uIsaka wayesethi Abraham uyise, baba, wathi yebo ndodana. Wathi uIsaka, bheka, nanku umlilo nezinkuni, iphi pho imvu yomhlatshelo yokushiswa na? Abraham wathi, uNkulunkulu uzobonelela imvu yomhlatshelo yokushiswa, ndodana yami. Base beqhubeka bobabili, kwathi ukuba bafike kuleyo ndawo uNkulunkulu ayembonisa yona, Abraham wakha ilathi, wabeka izinkuni phezu kwalo, wayesebopha indodana yakhe uIsaka, wayibeka elathini phezu kwezinkuni. Abraham waselula isandla sakhe, wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Yayisimemeza inkosi ngezwi lengelosi ezulwini yathi, Abraham, Abraham. Wathi yebo, yathi, ungasibeki isandla sakho umfana, ungamenzi nolucu. Ngempela sengibonile ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Lokhu ungangigodlelanga indodana yakho eyodwa, kodwa uvume ukuyidedela ngami. Abraham wayeseqalaza, wabona emva kwakhe inqama ibhajwe ngezimpondo esihlahleni. Abraham wayibamba, wayinikela ngayo umhlatshelo wokushiswa. Esikhundleni sendodana yakhe, Abraham wayiqamba leyo ndawo ngokuthi inkosi iyabonelela. Ingelosi yenkosi yaphinda yamemeza isezulwini, yathi kuAbraham, ngifungile mina uqobo, usho inkosi, njengoba ulalele izwi lami, ungagodlanga indodana yakho eyodwa, ngalokho-ke ngiyakuhlahlamelisa nokukuhlahlamelisa, ngandise nokwandisa inzalo yakho ibe ngangezinkanyezi zezulu, nangezihlabathi zolwandle. Inzalo yakho iyakunqoba amasango ezitha zayo, nangenzalo yakho ziyakuhlahlameliswa izizwe zonke zomhlaba, ngokuba ulilalele izwi lami. uAbraham wayesebuyela eyisebenzini zakhe, base bephindela eBeersheba, lapho uAbraham wayakhe khona. Thandwa zami, ijulile le ndaba. Uma sihlala sihlaziya siyibuka, Abraham kuchapter 12 ubizwa uNkulunkulu ukuba ngifuna ukukususa ezweni lakini, ngifuna ukususa ehlotsheni zakho, ngoba kunendawo engifisa ukupha yona wena nesizukulwane sakho. uAbraham wamukela lesi sibusiso. Unonkosikazi, akanaye isho yedwa umntwana, kodwa lesibusiso uyasamukela kuJehova. Endleleni siyazi ukuthi uAbraham
akabatholi abantwana. uSara iyamkhathaza lento. Egcineni uSara azakhulume noHagayi isebenzi ukuba azalele uAbraham. Siyayazi lo ndaba ukuba iphetha ngokuba kutholakala umntwana okuthiwa uIshmael, okungukuthi uNkulunkulu usezwile. Kodwa siyazi ukuthi uIshmael akahlali kahle noHagayi emzini kaSara. Egcineni bayaxoshwa. Kodwa uAbraham usale ngenayo indodana. Kuze kuthi ilanga thizeni uNkulunkulu abusise uSara ngendodana ogama layo nguIsaka. Namhlanje uNkulunkulu ucela uAbraham athathe uIsaka ayomnikela njengomhlatshelo wokushiswa. Enhlizweni yami ngibuka uAbraham eshiya unkosikazi ekhaya. uIsaka uyindodana yenyembezi, ungumpesheni. Ithemba labo lilele kuyena. Uthini uAbraham meyithatha uIsaka? Umkhohlisa athini uSara? Uyazi ukuthi ngeke ngisabuya naye lo mntwana. Endleleni uma behamba yini abakhuluma ngayo? Obhala incwadi uyasitshela ukuthi uIsaka uyabuza uthi, baba, nanku umlilo, nazi inkuni, kodwa ngiyibona imvu yomhlatshelo. Ngehlala enhlizweni yami ukuthi enhlizweni kaAbraham uyasho ukuthi ndodana wena nje umhlatshelo wokushiswa. Kodwa kusho kanjani lokho kumntwana wakho? Sho kanjani kumntwana wakho ukuthi mntanami njoba samba ngeke sabuya nawe? Sho kanjani kumntwana wakho ukuthi mntanami njoba ungibona noma nobaba sesiyadivorce? Sho kanjani kumntwana wakho ukuthi mntanami njoba ungibona as a single parent, impilo kade ngiyiphethe nawe, I've just been diagnosed and I'm dying? Umtshela kanjani umntanakho ukuthi mntanami ngeke ngisaba nawe, sengiyakushiya kulo mhlaba? Yazi kwesinye isikhathi njengomzali kunezinto ezenzakalayo kuwena kodwa ongakwazi ukuzixoxela abantwana bakho ngoba ufuna ukubazwisa ubuhlungu. Kunezinto ozizwayo zikhulunywa abantu ngabo kodwa wena njengomzali awukwazi ukukhuluma nabo ngakho ngoba ufuni ukubazwisa ubuhlungu. Yazi ibuhlungu kwesinye isikhathi inkonzo yokuba umzali ngoba uhlezi ufuna ukuvikela laba obathandayo. And so uAbraham ukhuphukela entabeni kodwa inhliziyo yakhe ayinako ukuthula. And ngikitshela ukuthi uIsaka uthi masiqeda nje ukwenza lo mhlatshelo sohamba nobaba, sambe mhlambe sibe nepicnic, sambe siyokwenza esikuthandayo, kanti akazi ukuthi usuku lakhe lokugcina. How do you break the news kumuntu omthandayo? Umtshela kanjani izinto ezinihlukumezayo? How do you say goodbye kumuntu othandwa inhliziyo yakho? Kuyangimangaza lokhu okwenziwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukucela into angeke yena akwazi ukusenzela yona.
lokho akucelayo naye uzimisele ukwenza. Ngibuka uNkulunkulu kuJohn chapter 3 verse 16 ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela wadela ngendodana yakhe ayithandayo ukuze mina nawe sisindiswe. Ngimbona uNkulunkulu esibiza ukuba sinikele ngakho konke simethembe yena. Ngimbona uNkulunkulu esibizele entabeni la ebonelela khona. Khona izinto ezizokwenzeka empilweni zethu mhlawumbe singayiqondi, mhlawumbe singazazi, kodwa ngiyamangala ekwazini ukuthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Babengeke bambize ngoJehova Jireh ukuba akakwazi ukubonelela. uNkulunkulu Somandla makabe nathi, makasibusisa sivikela sikhanyisele. Ndlovukazi yezulu isikhulekise, sinxusele amandla negrasiya elivela kuNkulunkulu, yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.